othandweni ngememeza kusabela imuntu thando ngoneni kuwe mathando kanti ngoneni kuwe nasemjoleni ngememeza kusabela imuntu thando ngoneni kuwe mathando kanti ngoneni kuwe amanye amagida nje yazini futhi uthi ngikutshela bengino-ex noma yayo. Hawu uzano-ex uyazi ukuthi u-ex i-ex yami macabanga nje ngeze bangakithi mina nasiyajona. Hayi khululeka mama ngiphethe leyo ndaba futhi asiwayeke amagama abantu azizele bona la ubayibona ukuthi uthi muhle kanjani ngiyangichaza yazi. Hayi khona ngiyakuzwa uyangibhlashisa-ke bonawe yazi kunale ndawana engingayizwanga kahle ngifila ngathi into zami seyiqala ukuqonda manje ngize ngazi ukuthi angazi u-ex uzophatheka kabi kanjani methula ukuthi mina nawe siyajona indaba mama sungiqomile yini. Hayi ngisho kanjalo nibona kanjani? Mina ngibona ngathi usungo wami indaba sengiyaphuthuma yini? Hayi awuphuthumi hawu. Qathatha Pilo in the building. Kwenzakalani la? Naqablana. Hayibo siyaqablana. Hayibo zukuzuku siyaqablana. Zukuzuku. Londi. Nalela zukuzuku khona esitipetini. Hayi, sengigibela isitiba strong-ke manje. Kwenzakalani la? Angiyenza ukuthi zukuzuku kade ngimile lapha phezulu. Kanti lokho nothoze kuyena. Hayi simbonile ehamba la usanokuhamba nje manje. Angimpilo. Yazi Maya, asimasheni mfethu. Ngisekhe emodini. Uthe ngempela ungakuphi kanje? Impilo. Yibo mfethu. Yazi ngiyaqala ukubona nje into la selokho ngazana nawe. Mfethu, ngiqabulana ndapha. Beniqabulana. Mina ngibonile phela senzo no Jason. Futhi wena uJason nali rasta. Wena awufuni kahle ngibona ngijabulile ne? Ulwa nenjabulo yampela awufuni ukungibona ngijabulile. Uza la. Uthi ngixoxele phela wehlelo. Shothi yabo kade ngiye lapha emall. Hayi ngiyahamba nje. Qhamuka omunye angazi noma ngizothi ubaba noma uyini kodwa yena ke. Qhamuka ngiphu lift kanti vele nelangani. Belishisa belishaya la empandeni. Ngiphu lift. Yes, wangiphu lift phela ngoba ethi uyangisiza. Mina bengitshe ethi uyangisiza. Ngingene mina emotweni sihambe. Hayi akasangishela ubhuti abantu wangishe. Ngingasanyanyile kanje angisela nendlela yokumbe ngithi hayi uyashuka ngikidnapper. Ngathi sengiyehla nje ngambaya senasilalela angikufuni. Vele sengiyehla kugcwele futhi nasestopini niyangenzela ukuthi. Ngathi angikufuni ngathatha impahla zami ngihamba. Eyibana. Ngikanje. Hayi. Kodwa ngicela ukusizile wakufa nolift. Yabo nje ugcine usuyidilonye hamba ngemoto. Kodwa phela ubengaqondile ungiphu lift la. Yabo ubengiphu lift ngoba ubefuna ukungishela. Bechansa kahle kahle. Amachance nje emhlabeni abalekile. Mele manje ugqoke ingubo zonke ingubo ebhala ukuthi ihlelo ukuze kucace nokuthi umuntu wami yabo. Hawu yini bazothi ngiyisikwa vele. Hayi bukudliswa kwani. Khona uzogwema zonke lezi zinto zemoto umuntu ebekilistazi nje ukuthi hayi ubhekana nani yabo. Bantangeke baze bathuswe mina. Bathuswe mina. Futhi umuntu ke bamthatha kulo umuntu. Vele phela umuntu uthatha emntwini wena uhamba. Ngiyacela manje ungaqali nokuthetha. Yonke into ede ngisho bengithesta ukholo lakho. Hayi khululeka. Mina ngize ngesihle nje kuphela. Nda, uyafuna? Hayi ngiyeza lapha ema-chipsini. Awusho ke mama. Liyiphi ithini la? Ushiseni lakho. Khululeka nali la kumina. Ngicela ukugqokisa. Hayi, i-outfit hayi ngivumela ukuthi ngigqokile uthini. Ngizoliqala mina mase ngisedladlini. Oh, shothi manje ugoloza ukuthi mina ngigqokise isheni. Khululeka, kuzometha nalezi zinto ezigqokile. Hayi mama, khululeka. Ngizoligqoka leli thing. Khona enye i-outfit ngicabangela mina leli thing. Wena manje usile into ungafuna ukugqoka leli sheni lakho ngoba ngiyasho ukuthi kuzometha nale outfit yakho oyigqokile. Hawu mama, wavuka lo moya manje. Angeke ngiyasho ukuthi ngizoligqoka endlini. Imini indoda la.
Okay-ke ngiyacela yazi ngicela wenze kanjena ngizokunika leli sheni leli wena uzoligqoka kodwa ungaliniki umuntu ligqoko wena kuphela. Hayi okay ngiyakuzwa. Manje awusho liphi leli chain? Manje ama-chips asezoza phela ungangiphile. Awufunzi babazi phela. He, njengoba dusha bengathi awafunda ama-chips ami, buka manje usuyawala. He, wathula kanje indawo ufuna kuphinde yini? Vele into emnandi yaphinda mama. And angifuni lokhu ngingcolisa izandla zami. Ungifunza futhi. Vele mfethu, usuyawadla lama-chips engisengingawadli, siwadla sowu-2. Hawu mfethu ngiyaxolisa, ayikho nami into engizoyenza, isikhulumile indoda yami. Awusho mama, unesho thina nayo si-right, phela ngigcine singekho right. Ayikhululeka mina ngumuntu odlulayo entweni. Hawu ngiyakucela phela babazi, ngicela uligqoke, ngifuna ukubona. Angiyaxolisa ukugqamukela, kodwa Maya usifake phela ngifuna ukuthi ninjani. Hayi bo, kanti kwenzakalani la? Nalokhu ningixisha i-chain, noma ngihlohlola into engigqokisa i-chain. Maya lento wena uyiboni kahle. Amacici akho asilva nalo lisilva futhi kuzomisa. Hayi okay mama ngiyakuzwa. Yabona nje nale mpahla ivulekile. Yizo zonke izinto enginqina ukuthi ngiligqoke leli thing. Nangu uzothanika kwakho. Haleluya. Hawu, wahamba manje anathi. Unjani baby boy? Alright? Angikho right. Saqhubeka lento eningasini. Yazini singaphazamisi la. Ngizokubamba mama ngikuthanda. Nami ngiyakuthanda. Baby boy uyasiza ukuthi lento ngiphazamisela yona la inengqondo. Umthetho wami ngithula kakhulu. Ezinye izinto idinga udlame. Ezinye izinto idinga iforce. Wena uthanda ezinye izinto zikulahlekisa ngami. Inezinto zakho uhlezi uthetha, uhlezi unodlame. Awusho-ke namhlanje usushaya abantu abangaki. Mina umuntu angisukeli, uyena ongisukela. Yabo njengawena ungisukela. Nale ntombazane le ngizobona sekuselanga seku-18 anizobona nantshela. Zothanda kade ngikukhuza ngayo yona lento le. Buka manje usuyangimincisa futhi. Angikumincisi, ngitshela into ezowenzeka. Yabo uma usumincisi sengeke iyenzeke leyo nto. Qhubekani nizobona. Ungasukumi wemfazi ngizakhuluma nawe. Ngenze njani-ke Zothanda ngoba ngifuna ukuhamba? Yona, sesiyeni baby boy kwena. Okay-ke baby boy-ke ngicela ukuhamba. Uyangifuqa, qhubeka. Phela kuya ngegalela. Lithi ngizazosala nomndeni. Hayi, ngumuntu ongamethemba ke. Hayi, ngiyakuzwa. Awusho. Impilo ibiphethe kanjani le nsuku lezi? Hayi yona ibinzima shem. Bengingaphileki. Ungaphileki. Ngaphandle kawa. Kahle. Alright. Yazi nami ngikukhumbulana nami. Ukuthi phela bekumele ukuthi ngibe indoda yabo. Ubuhlungu ukuthi ubuhlungu ngiphinda ngiphele ngibhekisele. Fanele ukuthi lokhu ngifuna ukuprove ukuthi namadoda. Cha phela nami ngifuna ukuthi kubonakala ukuthi wrong yabo ngavele nje ngibovuma zonke yabo. Hayi ngiyakuzwakala. Yazi ngifisa ngabe ngibheke emehlweni njengamanje. Buke eye to eye ngitshela ukuthi ngithanda mama yabo. Eye to eye. Manje ke uNkulunkulu wakhetha ukuthi wena ubone yini yabo. Wena ungangiboni. Yazi wayenzela lento uNkulunkulu ukuze wena ungeke uzukwazi ukubona amanye amantombazane. Wayihlela kahle. Hayi. Ata phela anginankinga yabo, anginankinga ngisencane. Yabona ngi-100% sure ukuthi baningi abasukuba nawe yabo. Kahle sentandeni. Njengalo bhuti wemoto angithi. Njengaleli khasa le moto esigedle. Ngathi ngibonile. Hayi sengikhona lamehlo everywhere yabo. Kuthi angibona kusho ukuthi ngeke ngikubone. Amehlo omphefumulo.